Ngokuhlala nathi nisasibukele kaloku apha ekhaya jikelele kwaye siza ngqo kwizikhululo zethu zosasazo apha e-Auckland Park e-SABC. Kanti ke xa sihlabela mgama singena kwivumba wethu kwisiqendu sesibini. Mamtshali, use-right? Ngisase-right sana mbukeli, sesingenile ehoreni lethu esibili. Ake sibheke ihamba phambili leli hora. Umbutho wabasebenzi iCOSATU ubambe uqhankqalazo kuzwelonke namhlanje uqaqambisa ukungonwabi kwabo malunga nemeko yezoqoqosho. Bavulelwe amacala abaqaphi bephini likamengameli wezwe uPaul Mashatile ngemva kwesigameko sokushawa kwezisulu okufaka phakathi nokushawa ngesidunu sesibhamu emhlathini kwesinye seyisulu. Sanibona ngiyanibingelela umthandazo Gatya Mr Ngense sodwa ngabantu abaningi emhlabeni naye ekhaya jikelele show entsha emnandi kakhulu, siphethe sport, siphethe indaba, siphethe weather, kumnandi kakhulu, hlala nje unethezeke nathi ngithi hey. Bakhulelwe ngebheyili yamawaka 10 erandi abarhanelwa abathathu kwityala lokunceda uThabo Bester kwiyelekenqe lokuqhwesha entolongweni kunyaka ophelileyo. Abarhanelwa uSinone Matswara, uTebogo Diphulo kunye noTiego Magotsa banikezele kwinkundla ephakamileyo yaseFreyistata emva kokuvinjwa ibheyile kwinkundla kaMantyi. Ngoku bahlanu abarhanelwa bangaphandle ngebheyili kweli tyala. Bail was previously denied, but we now are sitting with a High Court judgment that confirms that all three of the persons you've mentioned have been granted bail. I must just correct something. Only two of the three are my clients, and that would be Mr. Sinohe Matswara as well as Mr. Tieho Makhotsa. Is concerned. Mr. Dipolo is being represented by Legal Aid South Africa. Well, we welcome the judgment. You know, we've always maintained that our clients were good prospects for bail even initially, but now that this has been confirmed by the High Court, we are more than happy. Bavulelwe amacala abaqaphi bephini likamengameli wezwe uPaul Mashatile ngemva kwesigameko sokushaywa kwezisulu okufaka phakathi nokushaywa ngesidunu sesibhamu emhlathini kwesinye sezisulu. Sixoxisane ke nobambe njengesikhulumi se-IPID kuzwelonke uRobbie Raburabu. According to IPID, these things are not allowed at all, and the police officers are supposed to protect people and not to attack them, because people are actually looking at the police for protection. When they start doing that to them, it means then they are not protecting them anymore. So they can't trust them. They are also scared of the police when they see the police coming to them. Ikomiti elibhekele ukusebenza kwansuku zonke le-ANC livume ngaphandle kokungabaza umbiko webamba lomvikeli omphakathi u-Advocate Kholeka Gcaleka njengoba ethole ukuthi umengameli wezwe uCyril Ramaphosa akanagcobho ngodaba oluphathelene neplazi lakhe iPhalaphala. Esithangamini nabezindaba eLuthuli House ekuseni namhlanje, unobhala we-ANC ugxeka amaqembu ezombusazwe kanye nalabo abakhwele badilika ku-Advocate Kholeka Gcaleka ngesinqumo sombiko wakhe othole umongameli wezwe uCyril Ramaphosa emsulwa odabeni oluthinta iplazi lakhe iPhalaphala. The ANC welcomes the Public Protector report, which found nothing untoward in the conduct of the president, including the fact that there was no evidence of paid work outside his duties as president of the republic. Odabeni lwenkinga yogesi, amalungu ekomiti elibhekele ukusebenza kwansuku zonke leqembu izwakalise ukweneliseka ngohlelo lomsebenzi oqhutshwa ungqongqoshe weindaba zogesi, njengoba kamuva nje kubonakala lehlile izinga lokucishwa kwawo ngenhloso yokuwonga. The interventions at Eskom are beginning to show definite signs of turnaround, which will see South Africa being relieved from the devastating socio-economic impact of energy shortfalls. Umbalula uphinde wadalula nokuthi ingqungquthela yophiko lwabesifazane be-ANC isisemome njengoba izoqala ngesonto elizayo mhla ziyi-14 ezobe ibanjelwe eNasrec iy'nsuku ey'ntathu. Umbutho wabasebenzi COSATU ubambe uqhankqalazo kuzwelonke namhlanje uqaqambisa ungonwabi kwabo malunga nemeko yezoqoqosho. Kulindeleke ukuba kuqhutywe umatshi kwizixeko needolophu ezinkulu zelilizwe. Umongameli uCyril Ramaphosa uzohambela ikhomishana ye-12 phakathi kweNingizimu Afrika neDemocratic Republic of Congo eKinshasa namuhla. Le khomishana yamazwe amabili izoqhamuka namasu okuqinisa kabusha ukuyibophezela kweNingizimu Afrika ekusebenzisaneni ne-DRC ukweseka imizamo yezwe yokwakha umbuso osebenza kahle. INingizimu Afrika inotshalomali olubalulekile e-DRC, ikakhulukazi phela ey'nsizeni zezemali naseyimayini. Kunezivumelwano ey'ngaphezulu kwama-30 ey'sebenzayo phakathi kwalamazwe womabili, ey'hlanganisa imikhakha eminingi efana nezokuvikela, ezohwebo, ezamaphoyisa kanye nezamandla. Iingcali zamandla zithi ukwehla kwezinga lokuveliswa kombane kweli lizwe okuthe gqolo ukubuyisela ithemba kwimeko yombane kweli. Ekhuluma ngesonto, ungqongqoshe wezogesi wadalula ukuthi ihamba kahle kakhulu imizamo yokuqeda uhlelo lokucisha konga ugesi. We have good news in terms of Eskom's supply side, some improvements that we've seen there, but some of the improvements can be attributed to the demand that is relatively lower than expected. Perhaps when we see the later winter period, we may see an increase in that demand. I-Eskom isaqhubeka nesigaba sokuqala kanye nesesithathu sohlelo lokucisha konga ugesi, kanti ongoti bathemba ukuthi umthamo wogesi uzoqhubeka nokwenyuka. In the long run, we hope that they are able to maintain that. Maybe there will be challenges towards the latter end of winter, but hopefully when the Kusile units, that are the 3 units that are supposed to be back on stream in November, and another one in December, hopefully when those come in, we will see much more improvement. Kepha-ke uma iziphehli ze-Eskom esikhungweni Kusile zingalungi ngesikhathi, kuphinde kwenyuke izinga lokusetshenziswa kogesi, lokungaphazamisa imizamo yokunqoba lenkinga yogesi ngaphambi kuka-2024. Le nyanga ke yekhala inyanga yokubhiyozela usuku lokuzalwa longasekhoyo utata uNelson Mandela uRholihlahla. Siyakhuthaza ke ukuba sivuselele imbali kaNtu, sibuyise ubuntu eluntwini, sincedisane singabahlali njengoko naye wayenza. Le nyanga singena kuyo kaJulayi yinyanga uninzi lwabemibeli oluthi lubhiyozele ngayo ukuzalwa kweqala lomzabalazo ongasekhoyo uba uNelson Mandela, kukwenziwa nemisebenzi yesisa kukhunjulwa igalelo lakhe kubemibeli. Kodwa kulo nyaka umsitho wokuphawula le nyanga kaba uMadiba uqhube phantsi kweemeko ezingaqhelekanga kulandela ukugxothwa kobesakuba ngumlawuli oyintloko kwiNelson Mandela Foundation nochithe iminyaka ekwesi sihlalo umnumzana Silo Hatang. I can assure everyone that the foundation is steaming straight ahead, doing the work that we are meant to do. All our donors, everyone else can be rest assured that funds are safe, that none of those have been in any means compromised. Phakathi kwezinto zokuphawula lenyanga kaba uMadiba kutyalwe umthi ngenjongo zokuphawula kwanokulumkisa uluntu ngobungozi bemo yobushushu obugqithisileyo kwihlabathi, i-global warming ngelasemzini kwimveliso yokutya. Kusenjalo umbutho i-Ride for Hope uthi uvuya kakhulu ukusebenzisana ne-Nelson Mandela Foundation. We not only encourage the participants who pay an entry fee to the Nelson Mandela Foundation as a donation, but we encourage those companies and partners to do something for those communities along the route. I-Ride for Hope ithi ngoncedo lwemibutho, amashishini noluntu ngokubanzi iyakwazi ukwenza utshintsho kwintlalo yoluntu. NgoSeptemba kulindeleke ukuba baqhube ibhayisekile besuka kwikhaya likaba uNelson Mandela eliseSoweto bayokutsho eHowick apho wanqakulwa khona uba uMadiba. Ukanti kusenjalo kwiphondo laseLimpopo kukho imbaleki engapheli mandla kwaye ezimiseleyo ngokuguqula isimo sendawo aphuma kuyo. Uhambo olude lukaMalisela Mokonyana ukusuka ePolokwane ukuya eMusina nokubuyela ePolokwane luza kuthatha iintsuku ezili-14. Injongo yolu hambo kukutsala inkxaso-mali yokwakha indawo yezemidlalo eMashashane. Okwabizwa ngokuba ngukumkani, uMokonyana yimbaleki enebhongo engavumeli iminyaka ukuba imphazamise. Ngexesha lohambo olubizwa ngokuba yi-Centenary Walk for Tata, uthe uza kuthatha ikhefu eMokopane. The walk will start right here at Polokwane Smelters Mine. Lolu hambo luzoqala la ePolokwane Smelter Mine, luzodlula ku-N1 luze luyophumela eMokopane naseMatlala. Ngizohamba ngomgwaqo uKolopo ngiphikelele ku-Old Days, ngibuye futhi ngeMusina ku-N2 ngize ngifinyelele futhi ePolokwane. Olu hambo lukwajolise ekuqaqambiseni ububi ekuhlaleni obufana nobundlobongela obusekelwe kwisini. I'm from a rural area where there is no. Ngidabuka endaweni lapho ezemidlalo zinganakiwe khona. It's a fundraising for a sports complex. UMokonyana uza kuqukumbela uhambo lwakhe ngomhla wokuzalwa kukamongameli ongasekhoyo umhla we-18 kule nyanga. Uya kuthi ke aqhubele phambili nokuthatha inxaxheba kweminye imisebenzi yosuku lokubhiyozela utata. On my arrival on the 18th, Ngokubuya kwami mhla ziyi-18 insuku ephezulu, sizoba nomcimbi bese sivakashela indawo zabantu abakhubazekile. Emva kokuba ephumelele umdlalo obizwa iGolden Games eLimpopo, uKing Mokonyana ufuna ukukhuthaza abanye ukuba bazibandakanye kolu hambo lwakhe. Unethemba lokuba oosomashishini baza kumxhasa kwakhiwe indawo yezemidlalo ukuze kuxhamle uluntu lwaseMashashane. Enkosi ngokuhlala nathi nisibukele kaloku apha ekhaya jikelele. Kanti ke kwinqaku lethu eliphambili sithe umbutho wabasebenzi iCOSATU ubambe uqhankqalazo kuzwelonke namhlanje ukuqaqambisa ungonwabi kwabo malunga nemeko yezoqoqosho. Umculi wamakhwaya osemncane uLuthando Mahlangu ushiye abaningi bekhexile ngesikhathi ekhalemuka nomklomelo womculi wamakhwaya ovelele emqhudelwaneni kobubanjelwe eRema Bible Church mhla zintathu kuNhlangulana. Azizange nje sicabange kabili ke mbukeli ngesikhathi sekufanele simmeme phela lapha ohlelweni lwethu, naye ke wavumela phezulu washo nokusho ukuthi cha, akafuni ukuxhumana nathi ngocingo kwandlela entsha esixhumana ngayo nehambeli zethu iZoom akayizwa. Kunalokho nje uqoke uyifikela mathupha qathatha e-studio ukuze nathi ke sobhema sikholwe ngekhono lakhe. Luthando, siyakwamukela sisi ekhaya jikelele. Hello. Hi. Kunjani sisi? Awusemhle sana. Ngiyabonga. Ngiyayithanda i-outfit yakho. Yu, hayi ngiyayithanda, umuhle umuhle. Manje awungixoxele, uneminyaka emingaki? Ngina 14 years. Njengoba una 14 years nje njengamanje, manje waqala nini ukubona ukuthi ena wena uyathanda i-choral music, unekhono futhi? Mina ukucula kwami ngaqala ngise primary level, ngisafunda eJabulani Primary School, whereby ngifunda u-grade 1. That's when I started singing emakhwayeni amancane, ngiculisa uMemukhini. Ha, manje uMemukhini uyena wayekufundisa ukuthi ena inothi lishawa kanjani, inothi libamba kanjani? Uyena bekade angifundisa njalo no conductor, bebasibizela nabasizi nje ukuthi basize ngomculo wethu mase sichubeka nje. Manje ni practice, ben practice like how often? Mhlambe evikini njalo ngama Thursdays or every week? Ngoba besebancane ngaleso sikhathi singakakhoni ukuthi si travel mhlambe ukuthi sisuke ekhaya ukuza esikoleni ngama Saturday, so but decide nje ukuthi si practice every afternoon makuphela ama classes, then bese siya attend. Manje awungitshela ukuthi yini le different ngawe nje ehlukile ekwenza ukuthi bashaye bonke emakhanda bese wena ukhale wemuke nomqhudelwano? Ukuthi mina ngicabanga ukuthi njengoba kade ku first level bekuwukuthi sisizwe ama conductor kuphela, kodwa ke kuyafuneka ukuthi ngesinye isikhathi sisizwe abanye abantu, ekufana nokuthi mhlambe u principal uma busy nge office work, then bese asibizele amanye ama abasizi nje abazosiza ngomculo wethu ukuthi bezwe ukuthi ukuphi la senza khona ama mistake mhlambe bese bayalungisa njalo. Hayi uyabona mina manje ke Ngiyafisa ukubona ushaya into yakho ukuthi yini lento yakwenza ukuthi waphumelela. Ngakho ke mbukela ke sibheke nje ukuthi uLuthando unqobe kanjani ngesikhathi ke ebambe iqhaza kulomqhudelwano. Udirector wethu nje uzofaka lapha i-insert encane simbone enza into yakhe. Baretsi ba tswa letsholo, letsholo la koma, koma ya batlwa, ya batlwa, ya ba ya batlwa, koma e tsina e monate. Bagolo, bana, ditlogolo le dikokomane ba tlhabeletsa dikoma. Koma we, koma we, o monate jang. Re tswang ka tlhoafalo mpheng ditsebe. Utlwang pinang, utlwang ke bang ka tlhako, opang diatla, matlho a tume, utlwa utlwa pina e. Utlwang pinang, utlwang ke bang ka tlhako, opang diatla, matlho a tume, utlwa utlwa pina e. Koma ke etla, koma ke fitlhile, tlhabeletsang go bina koma utlwa, opang diatla go dume matlhao. Koma ke etla, koma ke fitlhile, tlhabeletsang go bina koma utlwa, opang diatla ke bang ka tlhako. tla opang tla ke banka tlhako. Hayi bo sisters, yaze yayinhle into yakho. Ngizwa nje hihlwaritse. Uyabona ingoma yakho sekuyayazi sekuyibambile. Hayi bo, ithalente elingaka. Lalela, yazi into engiqaphile ngale performance yakho. Lalela, uyacula. Khona lapho ngena noku-actor. Khona lapho hey ngathi uzoxoxa indaba, i-storytelling. Manje uba nonifundisa zonke lezi zinto because mina nje I initially thought ukuthi hayi uzoshaya nje i-choral music e-serious. Kanti futhi siphinde sinyakaze kuba mnandi. Yebo, siyanyakaza. I-choral music kahle kahle ngifundiswe u-conductor wami, abo-conductor bami abayi-2. Bese ke njengoba bengishilo ukuthi kuba nokuchubeka la sichubeka khona, mhlambe sesiya ku-district level, bese i-district seyangenelela isifunela abantu abazosiza abafana nabo Mr Muhayise i-pianist, and then usesi uMutawung Umpho, and then nabo Mr Phiri. Yibo-ke abasizile ukuthi sifike la sifike khona. Ngabe bebangekho nje nathi bengesifike la kuba khona. Futhi ngibonga no-principal ukuthi naye ube khona asifunele abantu nje abazosiza. Manje nje uma ngabe uzoba ne-competition enkulu njengale kaDukuye, awungitshela nge-preparation ukuthi ena yini into oyenzayo ukuyilungiselela specifically ukuthi yabona ke manje angisatrain nje njengoba bengihlezi ngitraina every day ngoba ngibhekele yamqhudelwano sekufuneke ngitraine kanje manje. Yazi ukuthi into engisizile la okhunye ukuthi ngenze lento ama facilitators angitshela yona, uprincipal angitshela yona, namanye nje ama advice engiwatholayo ukuthi ngikhona uphumelela. Izinto ezifana nokuthi ngihlale ngigcoke warm because as a chorister funeka unga bangelwa amakhaza nje. Hayibo, lethani jacket ingane igqoke bo, lethani lethani. And then bese okunye ukuthi kunokudla lokho enjengama chorister esingakudli, ama dairy products, ukudla okunepelepele okubabayo, then bese simele singakudli lokho ukudla okunjalo. Manje wena uthanda ungitshela ke, ngiyazi ukuthi usuperforme kakhulu ke girl, kodwa nje awungitshela ngale performance othi this one stands out, iyona nje kushaya umxhwele lapho ubona khona hayi ngashaya ke lapha ya. I-performance eyangichaza kunawo wonke i-performance yakuma national. Yabona le performance yangishaya ukuthi yabona manje ngathola ne-standing ovation ukuthi yabona abantu abadala, izingane, bengekho nje umuntu obengakhali. Kwathi mababhekana abantu mangiceda ukuperforma nami ngathi mangibabheka amehlo abomvu. Amehlo abomvu nje ngavele ngezwa ukuthi yabona la bengayeli kuyodlala. Ubizo lwami ke lo. This is my calling. I need to be doing this. Manje ke njengoba usunqobeke lo mqomelo omkhulu kangaka, awungitshela ke lokho okutholile, how are you going to use it? Uzokusebenzisa kanjani ukuthi uzise, uthuthukise futhi ikhono lakho? Mina lokho engitholile ngizokubona njenge opportunity enhle ukuthi ngikhone nami ukuthi ngisize abanye abantu abafana njengami nje abaphiwe, ngoba siphiwa ngezindlela ezihlukile nje ukuthi yabona ngisize abanye abantu, bese ke nami ke ngingapheleli nje lana kodwa ngiqhubeke ngendaba yomculo. Fana nokuthi njengoba nje ivula amehlo iphelela kwa grade 9 ngithole isikolo esino music as a subject, then senze namanye ama subject nje ukungisiza lokho ukuthi ngichubeke ngomusic, ngifunde kulokhu evele nginako ngomusic. Yazi ngikuzwile ubonga othisha bakho no principal no conductor bakho, kodwa yabona ke manje mase kufuneka uye ema music school, ha ngicela ubonge nabazali phela. Abazali nabo ngiyababonga ngesekelo abangiphe lona, ngoba ngabe bebangekho nje ngabazange bavuma ukuthi ngicule bengengibe la ngikhona. So nabo ngiyababonga abazali na wonke umuntu nje uthethe isikhathi sakhe sokuthi yabona namuhla ngiyeka lento engifuna ukuyenza ngiyobuka uLuthando. Manje Luthando, ungixoxela ke imuphi nje umlayezo ongawusho, message ongawubhekisa kontanga bakho, your peers abafisa nabo ukuthi bangene kulomkhakha kuwo? Mina umessage engifuna ukudlulisa nje ezinganeni ukuthi kuyo yonke into abayenza abayenze bazimisele, futhi njengoba siphiwe ngezindlela ezihlukahlukene bengingaba advisor ukuthi nabo laba khona bangahlali phansi, mababona nje ukuthi banekhono mabasukume benze bathole uxhaso. Nabo abazali nje ngiyaba advise ukuthi basize izingane zabo ukuthi nazo bakhone ukuphumelela njengoba nami sengiphumelele nje, kodwa Bangabathatheli phansi ukuthi ingane uma inekhono elifana njengelami lokucula bathi hayi uzayibona leyo nto uma sewukhulile. Amakhwaya ayakhona esikoleni, ngiya-advise nje izingane ukuthi nazo zingenele amakhwaya, uma ngabe kunabo spelling bee zingenele, ziparticipate, lokho kuzobasiza kakhulu. Yazi Luthando, yini enye into engichaza ngawe sisters? Ngichazwa ukuthi ukhuluma ulimi lwesintu, ngoba iy'ngane zamanje phela sekuyisingisi, isingisi phambili, kodwa wena ngithanda ukuthi nanendlela oyi-articulate ngayo, hayi iyangichaza. Ngicela nje ukuthi uqhubeke, ngikufisela yonke inhlanhla, engathi ungadlondlobala, ngikubone futhi noma usumdala lokhu ukhulu lokhu uqhubeka wenze. Ngifuna ubona usuwusisi omdala kodwa usaqhubeka usenza lo mculo wakho umnandi kakhulu. Siyabonga futhi nokuthi uze uzosivakashela la ekhaya. Hhayi-ke yabo, manje sesizoya ey'tolo, kodwa ngifuna ukuthi uma sesiya ey'tolo ushaye into yakho emfishane nje bese siyahamba sey'tolo. Ngiyakudedela-ke ke girl. Ngiyabonga. Helele, helele, iho. Helele, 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 iho. Tsogang lo reetseng. Helele, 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 iho. Sikwamukele mbukeli ekhaya jikelele, sibonga kakhulu ngokuthi uhlanganyele kanye nathi. Kanti-ke njengamanje sesibheka iy'ndaba zezemidlalo. Phesheya kwey'lwandle amaqembu aphezulu enza iy'nguquko zawo ezinqala njengoba phela elungiselela isizini ezoqala. Njengamanje-ke sibheka e-England nala kwamaNgisi lapho sigxila khona amehlo e-Old Trafford eqenjini-ke i-Manchester United. uMason Mount nguyena-ke umdlalo osehambile kwi-Chelsea ecikice isivumelwano ne-Manchester United. uMason ubegijimela elinye iqembu lase-England i-Chelsea edlalela enkundleni i-Stamford Bridge khona kwelamangisi. uMason-ke mbukeli kubuka ukuthi usevele uvalelisile eqenjini lakhe elidala i-Blues. Iqembu eliqeqeshwa ngu-Erik ten Hag i-Manchester United licikice isivumelwano seminyaka emihlanu nokuyisivumelwano esibalelwa-ke emalini ecela ku-5 million wama-pounds okuwupondo baseBrithani kanye nenye futhi imali ehambisana nalesi sivumelwano. Kuzobonakala-ke ukuthi ingabe lo mdlali uzokwazi yini ukuguqula amatafula kuleli qembu elibalwa namakhulu emhlabeni. IBanyana Banyana yenze isivumelwano semali nombutho wesizwe webhola ekhatywayo iSAFA. Nanjengoko iMotsepe Foundation sele ingenelele, umdlali ngamnye uza kufumana 230 amawaka erandi. uRefilwe Jane ungomnye wamalungu athenjiweyo eqela phakathi kwabo abadlali. Sincokoleke noKhaba Madonsela, uMkhaba Xebe Madonsela ongumsasazi wezemidlalo kwisikhululo sikanomathotholo se-SABC Ukhozi FM. Umengameli weCAF uDr Patrice Motsepe, sinenhlanhla kakhulu ukuthi sibe nabantu abafana naye eNingizimu Afrika, okuwumuntu ohlezi eqinisekisa ukuthi uyangenelela. Uma ngabe uzobuka iy'ndawo ey'ningi kusukela ey'koleni, uyaqinisekisa ukuthi i-sport development into ebuyayo kuyinto ebingasekho. So ukungenelela kwakhe ey'nkingeni ebeyibhekene neBanyana Banyana kusilekelele kakhulu, ngoba uzokhumbula ukuthi iy'ntokazi zagcina zingawudlalanga nomdlalo kwakumele ziwudlale ngesonto, zikhomba ukungenami ngendaba zezeyimali. So ukungenelela kwa-Dr Patrice Motsepe nge-foundation yakhe iMotsepe Foundation kulishintshe kakhulu izinga lokuba phansi komoya kubadlali, ngesimanga sokuthi bathe sebehamba besebejabule kakhulu, ngoba sitholile ukuthi iMotsepe Foundation ifake imali elinganiselwa ku-6 million, okuzokwenza ukuthi umdlali ngamunye athole u-230,000. Uzokhumbula ukuthi ke lo 230,000 akuyona yodwa imali nje kuphela bazoyithola, njengoba sebevele bekhona eqenjini lesizwe lakuleli laseNingizimu Afrika. I-FIFA izonikeza umdlali ngamunye u-520,000, okusho kona ukuthi ke leyo mali uma ngabe uyibheka kusho ukuthi iya ku-700,000, okuyinto eyenza iBanyana Banyana ihambe ijabule kakhulu, ikakhulukazi kulaba abahamba izolo njengoba abanye bezohamba namhlanje. Njengoba ususemome nje umqhudelwano wendebe yomhlaba yebhola lomnqakiswano nokungumqhudelwano ozosingathwa ngumkhandlu-dolobha iKapa, sibheke emuva njengoba sibukisisa amalungiselelo enziwe yiNingizimu Afrika ukuze ifike la. Mbukeli, phela khona esengikhohliwe ukuxoxela khona-ke ukuthi-ke lo wayengumengameli wenhlangano esingethe ibhola lomnqakiswano uMimi Mthethwa useyisihambeli sethu nje esizohlaziya naye lo mqhudelwano uze uphele. Uma ngabe ucabanga ukuthi ngisengeyimithi, qagela ukuthi nginobani kuZoom. Mimi, sikubingelele sikwamukele ohlelweni Ekhaya Jikelele. Ngiyanibingelela nani, ngibingelela nabalaleli futhi bona ababukeli bohlelo lwenu. Sibonge kakhulu ukuba nawe namhlanje. Mimi, indebe ibilokhu nje izulazula ike iseKapa njengoba sekuzoqala lo mqhudelwano. Ngabe nje injani hype ke njengamanje? Abantu sebeyemukele kanjani amalungiselelo alomdlalo? Imukelwe kahle kakhulu. Mangabe sixoxisana ngizothanda mina ukudane njalo ngibuyele emuva, ngoba njengoba indebe yomhlaba isize yafika nje futhi njengoba sizosingatha umqhudelwano womhlaba wonke ebholeni lomnqakiswano, kukhona phela lapho esisuka khona. Siyazi ukuthi yonke into iba nomlando wayo. So njengoba sazi ukuthi kuphunywa nakwi-TNL, i-Premier League ye-netball, amanye ezinye zey'nhloso ezayibhaliwe lapho siqala i-TNL kwakuwukuthi kufanele ukuthi indawo nendawo nendawo, i-province ne-province ne-province kwaziwe nge-netball, kube khona abadlali abasuka khona kuleyo ndawo asebedlala ezingeni eliphezulu, okuzokwenza ukuthi uma ngabe sekuthiwa indebe yomhlaba iyafika noma kuthiwa siyodlala phesheya, abantu bala eMzansi, ikakhulukazi amantombazanyana nabafanyana abasakhula, bakwazi ukuthi nathi endaweni yethu simbone usibanibani ehamba eyodlala. So ngijabule kakhulu ngoba kuzo zonke iy'ndawo lapho indebe ebifika khona ubulibona isasasa futhi ubona ukuthi sebeyaqonda kahle nge-netball. Angithi phela uzokhumbula nokuthi ngenkathi siqala sibranda i-netball, sathi uma sikhetha u-multi choice sithi uyena sizohamba naye, kwaba khona ukungaqondisisi ukuthi sasenzela ukuthi sifisa ukuthi ukusakaza kufike yonke indawo kwi-Afrika yonke, siphinde futhi sikwazi ukuthi sibe nabantu sizoxhumana nabo uma kuthiwa i-team yethu iyodlala phesheya, sixhumane no-Sky TV. So-ke njengamanje njena njengoba sekwenzeka lokho, kwakuleyeka i-foundation yokuthi wonke umuntu uma kufika lesi sikhathi, ngisho umsakazo omkhulu kakhulu-ke umabonakude omkhulu njengo-SABC nje, bakwazi nabo ukuthi bafinyelele kuzo zonke indawo sebekhombisa izinga eliphezulu le-netball. So sijabule kakhulu ngendlela indebe emukelwe ngayo. Sisimimi, impela ukusungula kweligi ke i-Premier League ku-netball, cha kwayisiza kakhulu ke, kwalisiza kakhulu iqembu lesizwe. Kwalisiza kakhulu iqembu lesizwe, ngoba enye yey'nhloso sasithi sifisa ukuthi kube nale league ukuze i-province ne-province ibe ne-pool ya-players amakhulu. Uzokhumbula ukuthi ngenkathi siqala le league kwabe sekulandela futhi olunye uhlelo olwalulethwa ubaba uMbalula eseyiminister yakwa-sport, okwakuthiwa u-EPG. Uyakhumbula ukuthi ngelinye ngomunye umnyaka njena siwu-netball sake sapanishwa, kwathiwa angeke ngampela ngampela size sivunyelwe nokuthi sibhide nje sibhidele ukuhosta, ngoba sasingahambisani ney'nhloso esasiyibekele zona kulolo hlelo lwe-EPG. So njengamanje uma ngabe silokhu siqhubeka, ngizothanda ukuthi siyithinte nalezo zinto lezo, ngoba iy'nhlelo ey'suke y'qhamuka kuhulumeni, uhulumeni mhlawumbe njengengalo okufanele isaphothe i-sport, ibone ukuthi siyakhula. Siyazazi iy'nhloso zakhe ukuthi zithini ngezemidlalo. Uma ukhumbula phela ukuthi sisuka kuphi, siyizwe lase-South Africa, sisuka lapho abadlali bethu ekade bengawatholi amathuba alinganayo. So-ke njengoba silokhu siqhubeka nje ukuhamba kwendebe uyibona imukelwa kangaka, kuyangijabulisa ngoba kusho ukuthi kukhona okuncane esikubhenefithile ngokuthi sibe nalezi nhlelo enjengo-Premier League. Ingabe-ke i-netball njengamanje isi-competitive ngale ndlela yokuthi usungayiqhathanisa nemidlalo ethathwa-ke njengemkhulu kulelizwe, okufaka phakathi ibhola ley'nyawo, elombhoxo kanye ne-cricket? Uyakhumbula njena ema uphatha lokho, ngijabula kakhulu ngoba enye yezinto esasiyikhuluma engangiyikhuluma kakhulu yokuthi kwenziwa yini ukuthi thina singabantu besifazane sibaningi kangaka ezweni, kodwa i-sport esidlalwa yithi, umdlalo wethu ungabibikho ngisho nakwi-top 5. So sase sikulwela-ke ukuthi sizoyibranda i-netball, siyibeke ezingeni lezi khondla ey'ntathu okuyisoccer, i-cricket, i-rugby. Sathi nayo sifuna ukuthi ibangisane nabo. Wonke umuntu uma ngabe kuwukuthi njena isikhathi sokubukela ezemidlalo, akhethe nje ukuthi cha, ngifuna ukubukela i-netball. And njengamanje uma uqala ubuka iy'balo zenu, njengoba niye nenze nje o-analysis ningabantu bakwa-SABC ne-media, niyabona ukuthi ngampela ngampela bangakanani abantu ababukela, abakhetha ukubukela i-netball. So kimina nje ngijabula kakhulu ngoba yebo, sesiyabangisana no-soccer, no-rugby, no-cricket, and futhi vele ngokuhamba kwesikhathi uyothola ukuthi siyokhula kakhulu siyi-netball, ngoba sine-advantage yokuthi baningi abantu besifazane vele, and i-netball iwona mdlalo omkhulu oqoqa bonke abantu besifazane. Izinhlaka ze-netball zimi kanjani-ke, Mimi, ey'fundazweni? Engabe iy'ngane ey'sakhula zinabo yini abantu-ke abavele ey'ndaweni ey'hlala kuzona engabakhomba phela zithi, yabona nje, nangu sibanibani wangasekhaya? Angifuni ukuthi ngikhulume kakhulu lapho, kodwa okungiphatha kabi okokuthi ngenkathi ngishiya kwa-netball ngo-2017 kwakune-plan elalikhona elalihambisana nawo nempendulo yalo mbuzo ongibuzayo wona, njengokuthi nje ukuthatha abalaleli ngibabuyisele emuva. Ngenkathi siqala i-Premier League sasishilo ukuthi siyofisa ukuthi i-province ne-province ne-province ibagcine abadlali bayo laba abasuke sebevelela befika ezingeni lokudlala kwi-high performance. Ngizokwenza i-example nje la nge-KZN ngoba ngiwase-KZN. Kuba akubi mnandi futhi akubi kuhle for i-development ye-sport ukuthi abadlali abanjengoHlokoloza bethi beqale bakhuliswa, bafundiswa yonke into e-KZN, bese beyathathwa ngokushesha behambe beyodlala kwezinye iy'ndawo. Yes, ngiyavuma ukuthi kwesinye isikhathi lokho kwenziwa ukuthi basuke belandela amathuba okuthi phela bayofunda, nabo kufanele babe nekusasa. Kodwa injongo enkulu ye-Premier League kwakuwukuthi asifuni ukuthi kube khona i-province exegayo. Ngoba njengamanje uma ubuka ukuthi i-Premier League sayiqala nini, kufanele ngabe kahle kahle kukhona umdlali nomdlali nomdlali mhlambe nje kwi-province, noma at least i-team yethu ne-squad lesi esobe sidlala. Mhlambe uthi uma ubala ama-province uthi bangaki abadlali aba-representa i-country, uthole ukuthi out of 9 provinces mhlambe ama-province awu-7 noma awu-6 angenile lapho. So-ke ngisenakho ukukhala kancane ukuthi angazi ukuthi yena engithe mase ngihambile base beqhubeka kanjani ukuthi bakhumbule phela ukuthi i-netball nayo yonke imidlalo ekhona e-South Africa, injongo enkulu eyokuthi siyidevelophe bese sinikeza amathuba, ngoba siyi-South Africa sinomlando esingeke siwubalekele ukuthi abantu abamnyama ababonakali bevela uma ngabe sekurepresentwa i-country nationally noma internationally. So uma ngabe sizokukhohlwa lokho, angafisi ukuthi sikhulume nge-team le ekhethiwe, ngoba nakhona futhi ngizothi uma ngabe mhlambe sesifika lapho ngichaze izinto ey'ningi engizibona ukuthi zisibuyisele emuva kangakanani siyabantu base-South Africa. Uma ngabe i-team ezosimela inabadlali abawu-3 kuphela abamnyama, ngiyababona laba abawu-2 abangama-reserves, but ngikhuluma nge-top 12. Uma ngabe bewu-3 kuphela, kusho khona ukuthi sesiphinde sabuyele emuva, ngoba ngikhumbula kahle ukuthi ngesikhathi ngiseyingxenye yakwa-Netball South Africa sasikulwela ukuthi ababi baningi abadlali abamnyama. And uyakhumbula futhi uzokhumbula ukuthi kwakuyimina engangike ngithole mhlawumbe ukuhlaseleka kakhulu ngokuthi ngithi angithandi ukuthi umdlali omnyama abekwe ezingeni lapho angezukwazi ukuyibonakalisa khona engakabi ready. So njengoba ngisho kanjena nje, angiqondile ukuthi ngifuna ukuthi abadlali abamnyama vele bathathwe nje bafakwe ethimini, kodwa bekunesikhathi esanele selokhu sasukela ngo-2018 sizwa ukuthi sizohosta, bekunesikhathi esanele ukuthi kube nama-programs azoqondana ngqo nokuthi abadlali abamnyama-ke sibafikisa kanjani uma ngabe sekuthiwa nansi i-World Cup iseyadlalwa e-Cape Town. Ayikho into ebuhlungu njengokuthi i-South Africa yakhelwe abantu abamnyama mhlawumbe abangaphezu kwa-80%, kodwa uma ubuka njengamanje bangaki abadlali abakhombisa ubuso be-South Africa ethimini. Ngingasho ukuthi kufanele bavele bathathwe ngoba nakhu bemnyama, kodwa bekunesikhathi esanele ukuthi u-Netball South Africa enze ama-programs okuthi asize laba abadlali abamnyama abaningi esibaziyo ukuthi nabo they are good enough, abasize nabo bakwazi ukuthi umqeqeshi masekhetha nabo bakhethe basirepresent. Sibonga kakhulu ke Mimi Mthethwa ngesikhathi sakho. Hayi, siyajabula ngoba sazi lokhu nje siba nawe sesihlaziya ke imidlalo mengabe isiqalile. Sikufiseleke nosuku oluhle. Ngiyabonga kakhulu sisinami. Mbukeli ke lo bekuMimi Mthethwa, wayengumengameli wenhlangano esingethi ibhola lomnqakiswano kuleli, i-netball. Njengamanje ke mbukeli, ake sizwe uMadlongothi ukuthi zithini indaba zebhola lombhoxo. Enkosi ngokuhlala nathi, nisasibukele kalokhu apha ekhaya jikelele kwinkqubo-ndaba yakho uDTT. Sele kusisithuba esingangonyaka iqala leqonga nomvelisi wemidlalo yeqonga nomabonakude umnumzana James Ngcobo echongwe njengomvelisi wobugcisa eJoburg City Theatre. Ngaphambi koko ke okaNgcobo uchithe iminyaka 9 esenza umsebenzi ofanayo eMarket Theatre, kwaye ke wayengumntu wokuqala omnyama ukwenza lo msebenzi kule theatre. Wow! Well, namhlanje ke sikunye naye apha kwizindlu zethu zosasazo, ulapha ngqo. Masikubulise, sikwamkele enkqubeni. Ndiyabulela. Hawu, kubulela thina Mapholoba. Khawusixolele banzi ngomsebenzi wakho. I mean, uchithe ixesha elininzi useMarket Theatre. Ingaba mhlambe yintoni eyohlukileyo? So la ngikhona manje i-theatre ke enkulu kune market, ngoba sirana i-Joburg Theatre, sirana i-Roodepoort Theatre, sirana i-Soweto Theatre. So emarket ke bengisebenza kwi-building eli-1 elinama-theatre awu-3. But in terms of umsebenzi engiwenzayo, ngisenza umsebenzi wakhona usafana ngoba ngiyi-artistic director. Lokho okuchaza ukuthi imina nginjengomuntu ophekayo ekhishini. Intambo zikuwe. Yes, mina ngibheka ukuthi kuzongena lo mdlalo, uzoba nobani, uzodirectwa ubani, ubhalwe ubani, uzodlala isikhathi esingakanani, why sikwenza. So ingakho umuntu nje. Into ethi inyawo zinodaka kade unethwa, kodwa nguwe lo usamile awugunqi. Yeah, hayi ngoba iyangijabulisa umsebenzi engiwenza, ngenza umsebenzi ophuma enhliziyweni yami ongijabulisa kakhulu. And olunye uthando lwami olukhulu enginalo elokuthatha igenge encane, kubalekile ukuthi sibathathe sibe nento yokuthi emva kokuba sihamba thina emhlabeni khona igenge encane ofuneka ingene kule khundla esikuzona. So indlela yokuthi siyamentorisha abantu abancane ibaleka kabi kumina. Ngisebenza nabancane, ngisebenza nabaphuma ema-university. eMarket Theatre ngilaphana for 9 years, ngasebenza nama-director awu-45 amnyama, abafana namantombazana abaphuma ko-Wits, ko-UCT, ko-Stellenbosch, UKZN. Sibathathe sibafake emsebenzini so that sazi ukuthi siyabakhulisa. Nase-Joburg Theatre ngenza-ke into efanayo nalapho, ngithatha igenge encane ebhalayo, igenge edirectayo, abalayithayo, abenza i-sound. Inkolelo nje yami ukuthi kuyo wonke imisebenzi esiyenzayo eSouth Africa funeke sithathe igenge encane siyifake la ekhwapheni, ngoba nami khona abantu nami ngisasemncane abangibonisa indlela ekhwapheni. Ewe, and umbuzo omkhulu kaloku lento oyithethayo kukuba ngeyiphi ilegacy ozawushiya xa sowuhambile. And ndiyayithanda kuba ngenene nesiXhosa siyatsho uba ligotywa liselula. Ungene apha ungumntu omnyama wokuqala ube ungene kwi-theatre. Mhlambe wathi xa ungena zintoni wafumanisa uba no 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 no, izinqe zami mazivakale, manditshintshe u-1 no-2? Zintoni mhlambe owaziphawula wazitshintsha? Uthanda kabi lo mbuzo. Kumina kwaba yinto ebalulekile ukuthi kubonakale ukuthi kulesikhundla sisikhona khona umuntu omnyama ofikile, ukushintsha kube nenguquko yezinto ezazenzeka. And ngakwazi ukuthi ngicreate indlela yokuthi izinto zibe balance, senze imisebenzi yazo zonke inhlanga, kungabi umsebenzi ohlanga oluyi-1. And ngaqala futhi etheatre nga-introduce into yokuthi senze theatre ngey'limi zethu, ngoba i-theatre njalo sihlale senza nge-English, senze i-theatre ngey'limi zethu. And lapho ngaqala ngakhomishina ababhali abaningi abamnyama, and especially lapho bengibathola kuma-universities, senze imidlalo yesiTswana, yesiPedi, yesiTsonga. And so njengoba ngilaphana nje eJoburg Theatre sifuna ukwenza ngikhona nencwadi yesiXhosa ethi Ingqumbo Emnyanya, iyabhalwa AC Jordan. one. Sizokwenza incwadi yesiZulu kuthiwa ubhuku lwamanqe. So then njengoba i-constitution yethu isho ukuthi yonke into kufuneke ibe kanjena, nginenkolelo ukuthi la sisebenza khona funeke siyibonise lento, ingabi into ebhalwe phansi kuphela. Ingabi into ebhalwe phansi. Hayi, funeke siyiphile loo nto. Ndiyathanda xa uthi into yokubana nizawenza nebali lesiXhosa elithi ingqumbo yeminyanya. Into ethi ani-acti nje kuphela kodwa nivuselela namabali akudala, you bring them to life. And nisazoza kwinto yokubana kudala usebenza. Inyawo zinodaka, iminyaka 10 uxelenga ungumpheki uyipheka le mbiza. Uye wabalula earlier on that into yona oyithandayo kukuba usebenzisana nabantu abatsha, uyabafundisa njengoko nakuwe wafundiswa. Ungathi mhlambe yintoni ekwenza uzingombe isifuba, uthi xa ulala ebhedini ngobusuku uthi tyhini ndenze oku noku, intoni ekwenza uzingombe isifuba ngomsebenzi wakho? Nginabantu abancane engasebenza nabo abawina ama-award manje, asebe-direct imidlalo overseas, and bangifonela bathi Bab James unjani, ngilana ngisebenza ngiseLondon ngenza umsebenzi othize, abanye babo sebeqala ama-companies wabo. And so loo nto iyangijabulisa, and nami imisebenzi yami engiyenzayo ayikho la, ayipheleli la e-South Africa. Umsebenzi wami ngiyawuthora, imisebenzi yami ithora abo-Canada, ngiye Scotland next month, you know, abo-Sweden, United States. Khona umsebenzi omkhulu engawenza no-Hugh Masekela, ngangine-company no-Hugh Masekela all the way aze ahambe emhlabeni. Senza umdlalo no-Bra Hugh okuthiwa i-Songs of Migration esayithora around the world, yayino-Hugh Masekela noSibongile Khumalo. And kumina ukudirect uBra Hugh nokudirect uSibongile, ngiyakhumbula kwakuyisonto ngizolala ngivuke ekuseni ngoba director Monday angifika ngisho ubuthongo ngithi uqala kuphi, you know. So lezo zinto, and ngiyamdirect uBra Hugh, sibhalile naye, but nami uyi-mentor kumina, uyangikhulisa. So into ye-mentorship ngaziwa ngayo kule industry ukuthi abantu bebekhuluma ngami bakhuluma ukuthi uJames une-passion ye ngoba ngiyitshela ukuthi usuke une-ego exaka umhlaba uma uyitshela into oyenzayo funeka yenziwe wena kuphela. Izinto funeke njalo. And into engiyithandayo igenge encane mese ngisebenza nayo ngiyafunda nami kubona ngoba beza nenye ingqondo yento. Ngithi uma ngithi ngenza into ethize manje bathi mina no but James yini singayiboni kanjena. So bangifundisa ukuthi ngesiZulu sithi uzothe uzehlise, ngoba angiyena umuntu othi ngoba ungibona nginentshebe kanje ngithi ngazi yonke. Abantu abanjalo ngibafuna eduze kwami, ayikho umuntu owazi yonke into. Sifunda, ufunda uzohamba emhlabeni, uhlale ufunda. And nase-ofisini lami nginama-interns awu-2, enye iphuma e-UKZN, enye ibuye e-UCT, and ngiye ngihlale nabo siphuze ikhofi and bangiqale intombazane nomfana bathi hayi but James, and you know. So le nto ingikhipha ngibe fresh nami, uyabona, ube fresh, ube bright, ube right. Nabona namhlanje ngoswima, ngivuke ngiyaswima ngo-5 njalo ekuseni ukuthi ngihlale ngi-strong. Ubright, ufresh, ubani nentshebe iyamomoza. Ngingagijima nawe ngokushiyela SABC uzokuthiwa usele sese-4 ways. Babu James, yazi bambalwa abantu abafana nawe. Uliqala kodwa lento itshoyo into yokubana uzithobile, uyakwazi into yokubana usebenzisane nomdala nomncinci. Into engqinayo ukuba intaka yakho ngoboya benye. Ungathi mhlawumbe because I mean sijonge ke ngoku elicandelo lemedia sababona abantu besenza imisebenzi eyahlukileyo, i-directors njalo njalo. Ufumanise over the years abe ngathi uyaphelela okanye akasekho relevant. Ungathi wena intoni egcinayo uba ube relevant kude kube ngoku? Iyona impela kathi into ethi ngisho ukuthi ngaba umuntu owazivulele empilweni yami ukuthi ngiyitshele ukuthi uhlala ufunda. And into esiqedayo ilento yokuthi usuyazi. Moko ngihlale ngithi mosuwazi kakhulu, the next thing kufanele kuyenze kufanele kube nethuna, kufanele uyishona usuwazi kakhulu. Yeah. So uphelelwa ngoba usuzibeke phezulu kakhulu, awukwazi ukuthi usebenze nabantu. But usuku lwami nosuku lwami engiba nalo every day, ngithi mengingena emotweni ngiye ekhaya ngithi namhlanje ngitomule lokhu ngakufaka ephaketheni from umuntu okwi-age yami, omdala kunami, omncane kunami, and uzivuleleke empilweni ukuthi ukuthi ungumuntu okwazi ukubuza umuntu ukuthi awu le angiyazi yenziwa kanjani. So leyo nto ikwenza ube threat. Njengoba ngikhuluma nje, bengikhuluma ngoBra omunye, mina kwakuJoe Mafela, umuntu owangikhulisa, wangifaka kwi-television, and bonke labo bantu engikhuluma ngabo babe ne-freshness yokuthi bengenawo kuthiwa khona umuntu omncane. So umuntu, I think iyona into ekwenza ukuthi uhlale u-relevant kwi-industry, noma iyiphi i-industry kuyona, yokuthi uhlale uzifundisa izinto ezintsha. Wow, amazwi wakho ngawunikeza umuntu omtsha okanye nabani na othi ufuna uzibona esenza lo msebenzi wenzayo, athini nje amazwi obulumko? Ukuthi wazi ukuthi kune queue ende yabantu abafuna ukungena kulo msebenzi. Funeka uzazi ukuthi uzoba special ngani, because abantu abaningi bangena kulo msebenzi esiwenzayo bengenela ukuduma. Uma ungenela ukuduma, you've just missed the whole point. But sidinga abantwana abancane abazongena kulo msebenzi wethu, babe curious ngawo, bazifundise ukubhala, ungabi ngephela ukuthi ngiya-acta kuphela. Fundisa ukubhala, understand the lighting, understand the sound, understand yonke. Uma unjalo ke, unjengesihlahla esithe i-industry yethu la e-South Africa na all over the world idinga abantwana abanjalo abavulelekile. Siyazinca ngawe, Tati James, kwaye sikufisela konke okuhle kumsebenzi wakho. Qhubeka nokumentorisha abantwana, nabo ngenye imini bazokubonga, njengokusitsho into yokubana sele kuneziqhamo esele zimilile ngenxa yamazwi wakho, ngenxa yenzondelelo yakho. Siyazidla kwaye siyakucelebrate ekhaya jikelele. Ngiyabonga. Right, mbukeli, lo kaloku besithetha naye, sibamba ngazibini ukusindwendele namhlanje ubawo uJames. Kanti ngoku ke singena kwisiqendu sethu sesithathu sendaba.